Abantu abazuziweyo ngenani elikhulu legazi likaJesu. Israel ke njalo sifunda kuye indlela uNkulunkulu asebenze ngayo bese nathi ngoba uIsrael bekhomba ibandla. Glory to Jesus. Yonke into uNkulunkulu ebeyenza uIsrael bekuyisithombe sento enkulu ezayo enamandla eyibandla. Hayi ngoba uIsrael uNkulunkulu wayemthandile ukuthi akazange adlula kuma challenges. Noma wayemthanda uNkulunkulu Israel kodwa bathi go through kuma challenges. Abanye bahlaselwa izimpi kodwa bakwazi ukuyinqoba ngoba babebambe bona ukusho kukaNkulunkulu. Abanye bahamba bahamba bahlubuka isitha sangena. Now the minor prophet Joel prophet uprofeta ke ngabo abatshela izinto uNkulunkulu azozenza. Ngoba njalo uNkulunkulu uma ekhuluma ukhuluma ngento ezayo engabonakali ngokwamehlo enyama, ibonwa umuntu wakomoya ayizwe lento abanye bengayiboni. Yabo uNkulunkulu avuse umprofeti ozokwazi ukuprofetha akhulume into uNkulunkulu azoyenza ibandla lingakayiboni. Kungabi thina sonke futhi esikwaziyo ukuyamukela, abanye bethu bayingabazi. Kube khona abayibambayo leyo nto. Now ke umprofeti kuJoel uprofeta ke ngesikhathi uIsrael ihlaseleke ngaso. Uyabatshela ke ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo noma kungakhona izimpi nezimo ezimshayile lo nkulunkulu lo uyawubuyisela kini iminyaka edliwe isikhonyana edliwe inkumbi edliwe inkasa edliwe isibonda nempi yami enkulu engayithumela phakathi kwenu okusho ukuthi lezo zinto mina uNkulunkulu ngiyakuzimisa ngeke isaqhubeka Israel. Abanye baye bangihlubuka benze enye into babona bangibona nginyase yena loya Nkulunkulu kodwa ke mina-ke Nkulunkulu ngiyawubuyisela kini. UNkulunkulu obuyiselayo. Haleluya. Uyabuyisela iminyaka edliwe isikhonyane. Khona izinto azoyibuyisa empilweni zethu sizibone siyiphathe ngezandla. Khona izinto azozenza spiritual ibandla ebese libone ngathi lilimele liyashayeka, kodwa uNkulunkulu uma esebuyisa uzobuyisa kuphindaphindiwe. Haleluya. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wethu uNkulunkulu we-total restoration. Uyabuyisela. Ingakho phela iBhayibheli lize lithi ubuyisela nobusha bomuntu. Ubuyisela njengokhozi. Haleluya. Ukhozi libonakale lubhabha. Kwasho omama ugobile. Amen. Hayi mama usho njalo. Makhulunywa ngeflight kuthiwa iyabhabha. Ngale ezansi eXhoseni. Amen. Bonakale lundiza. Haleluya. Lubhabha emkhathini. Lubonakala ngasuthi ukhozi olusha kanti ukhozi oludala. Imfihlo yalokho uNkulunkulu uyabuyisela. I feel in my spirit ukuthi khona izinto isitha ebesizama ukuyifaka ebandleni kodwa uNkulunkulu uzobuyisela. Haleluya! Ngoba uNkulunkulu usuku lulodwa lufana nenkulungwane yeminyaka. Oh, shout hallelujah. Impilo yakho ngeke isafana, ngivumele namhlanje ngithi uzobuyisela. Glory to Jesus. Noma ngabe kuma finances zakho, noma kusempilweni yakho, kunezinto hamba hamba zakushaya, wazizwa ngathi uphela amandla, engathi ngizothi uzobhabha again. In the name of Jesus. In the name of Jesus. uNkulunkulu uzolaphela ibandla ngoba isikhathi se-visitation uNkulunkulu esenza akabuzi kwabathini kodwa uyenza uyabuyisela awutshela umakhelwane uyabuyisela mtshela makhelwane uNkulunkulu wakho uzobuyisela Izinto angeke hamba ngahamba endleleni zangilahlekela zangishaya uNkulunkulu uzobuyisela asisho sithi uyabuyisela uyabuyisela glory to God unabuyisa ubusha bomuntu njengoba khozi okusho ukuthi yonke into entshontshwa isitha Hayibo! Hayibo, the devil is a liar. Wena usazomkhonza uNkulunkulu nomndeni wakho. Iy'ngane zakho isazobuya enkonzweni. Don't worry. Uyabuyisela. Uyabuyisa amandla omthandazo. Uyabuyisa amandla endumiso. Uyabuyisa amandla okumkhonza. This is the year of 2026. Simeditate amezwi and come up with a testimony. Ayikho into ezoma phambi kwebandla. Sizogijima singahambi kwawethu amandla kodwa siphushwa ilamandla siphushwa ukukhuluma kwakhe haleluya ngicela ngicela umkholo uNkulunkulu ezwini lakhe sikubamba ukusho kwakhe njengomuntu etshela udokotela uma esethi sengidiagnosile ngithola ukuthi nawe ubambelela kuloyo nto phambi kwetshela abantu ukuthi kuthiwe Ngicela uphume namhlanje ubambe ukuthi uNkulunkulu uthe uzobuyisela. Uma ebuyisa okudliwe isibotha, ebuyisa okudliwe inkasi, isikhonyana nempi ngoba khona nje izinto uNkulunkulu azivusayo kanti ufuna ukuhlakaza into ethile ayibona ukuthi le nto izoba inkinga akusozo akuzozonke izimpi Ezilethwe yisitha. Kodwa khona izizipho ezivuswa uNkulunkulu. Let me tell you. Uma ufunda abafundile becwaninga indaba okhozi engikhuluma ngalo. Ukhozi lapha edlekeni salo. Ukuthi bakuzozalela uqala ngameva.